ngizokushiya, kodwa ngeke ngisashiya ngoba ngiyamazi, ngiyamazi umhlengi wami uyaphila, umhlengi wami uyaphila. Esengivivinyile ngiyakuphuma ngijele golide. After he has tested me, I will come out pure as gold. Jesus. Kuyangilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngifunde iliso sakho. Kwesinye isikhathi uJehova kube ngathi akekho kuwena, kube ngathi ukulibalile, kube ngathi nabantu bakushiyile, kanti lesikhathi bakushiya uJehova wenza ama-plans amahle. Kwangilungela, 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 ngoba kwesinye isikhathi akumele ubheke ukuthi obani ublame obani, akumele ubheke abantu abathile ngempilo yakho, akumele uphuse iblame kwabanye abantu ngempilo yakho, ngoba impilo ihlele emazulwini, ihlele uJehova, konke kusebenzele kube ngekuhle. Angazi namhlanje ubhekene nani, angazi kuphi uGoliath obhekene naye, kodwa lowo Goliath lo obhekene naye, uNkulunkulu wethu unamandla, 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 unamandla okwenza konke. Yingakho ethi uPaul, nginamandla okwenza konke ngaye ongiqinisakho. Ngifuna ukukukhulula mntaka baba ebusuku ukuthi uJehova angeke aze kushiye lapho, angeke kulibale lapho, kodwa khona into uJehova ahlelele yona. Kunento enamandla ehlela amazulu, wena musukhala uJehova usembhizi udeka itafula lakho, bese futhi uzobisa nezitha zakho bese uyadla phambi kwaso. UJehova ubhizi ulungisa itafula, wena musukhala, musukulila kakhulu, khona izinto uJehova akayihlelayo. Lithi iBhayibheli iy'nhlupheko zakulesi sikhathi ayinakulinganiswa nenkazimulo esokwembula. Khona inkazimulo enamandla uJehova akulungiselela yona, kunento enamandla abantu bazonqakeka bethi siyayazi le ntombazane, bethi yelutho before sekwenzakaleni, kanti no, inkazimulo esiyembuliwe. Khona into uJehova afuna ukuyenza nawe, khona into uJehova afuna ukuyenza emhlabeni ngempilo yakho. Khona lapho yakhona, khona lapho yakhona bekufanele udlule kulezi zinto odlule kuzona, bekufanele bakushiye ukuthi uzothola isikhathi noJehova, bekufanele usuke ubuhlungu ukuthi uzohlala noJehova. Bekungikulungele ukuba ngihlushwe ukuze ngifunde iy'miso zakho. Kwesinye isikhathi sifunda sikhala, kwesinye isikhathi sifunda sishiyiwe, kwesinye isikhathi sifunda sideliwe, kwesinye isikhathi sifunda bengibheka, kodwa kwangilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngifunde. Nkosi yami, kukhona abantu abadlule ey'nhluphekweni, kodwa uJehova akakushiyile, kodwa uJehova akakudelile. Kwesinye isikhathi uthi mawucabanga ebusuku uthi ngizohlanganisa ini ephumeni, kuvele kuphele wona ama-plans, ubone iy'nyembezi seziyiphumela zona, kodwa ngifuna ukuzoqinisa ebusuku, uJehova wakhulula mina lapho bengihlupheka khona, uJehova wangophula lapho bengidlula khona, usengakwephula nawe. Uma kwenza kimi nakuwe ngakwenza, uma siza mina nawe ngakusiza, uma uphula mina odakele nami kulona nawe ngawaphula, uma wasula iy'nyembezi zami, uJehova is standing ready to wipe the tears away. My God is the provider. Uzokufohlela lapho ethwala usungene khona, uzohambela phambili, ahlale khona dephudephu, avule iminyango ebingeke isivuleke. Khona into enhle uJehova afuna ukuyiqala nempilo yakho. Ngifuna ukukutshela, uNkulunkulu is about to start a new thing. God in heaven is busy getting ready izinto zakho. Angeke zize nje njengokufana kwabanye abantu, kodwa zakho zizoza ngendlela eyahlukile. Jesus. Get ready, get ready for a miracle. Get ready. Get ready. Get ready. Get ready. Get ready. Ngoba enye yezinto, Nkosi yami, ngisho Endaweni ebengayihamba isikhathi esifushane, uNkulunkulu kwesinye isikhathi wayefuna ukususa ubuGibhithe ey'ngqondweni zabo, ngoba bebezoba seKhenani bedonga ubuGibhithe ey'ngqondweni zabo. Kwesinye isikhathi God will delay izinto zakho ukuze akhiphe le mentality yakho yokuthi uNkulunkulu ngeke enze lutho. Sesiyathandaza. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ngesikhathi uJesu elele esiphambanweni, wayekhokhela zonke izinto zakho, zonke izinto ozidinga emhlabeni. Zakhokhela iprice yazo, yakhokhelwa in full on the cross. Jesus paid it all. uNkulunkulu wakhokhela yonke into ezoyidinga, yonke into ezoyifuna, yonke into yakho wena ikhona, okwakuthi uyithathe. Cela ukuxoxa le nto mase ngiyahamba, sengiyavala, bese ngiyathandaza ukuthi it was paid in full. Amen. Sengiyathandaza. Wakhokha bonke. Mina angikaze ngugibele umkhumbi, but ngawufuna ukuthi ngifuna ukuyigibela, ngifuna ukugibela umkhumbi. Ayibeke imali ukugibela umkhumbi, cela umkhumbi eThekwini. Ngifuna ukuthi hayi uzoyikhipha, no. Uzoyikhipha ngedwa. Jesus. Wathi mazobe sithanda ukuyikhipha ngoba nathi sesile. Siye singabasike ukuyikhipha sisodwa. Uyihambele wedwa no friend bakho. Ungazuli mthuze kufike ubrother esekhiphe. Amen. Ihambele wedwa. Uma sifike ubrother sekushadile, no friend yahlezi uyiphona ukuthi manje ngifike kude. Ayi bathi ngifuna ukugibela umkhumbi, cruise. Cruise laphaya akakasindi. Sengiyavala. Beka ngahlanganisa. Khamba ngakhokhela icruise. Inkinga yami ngangazi ukuthi mawukhokha sikhokhela le service ezoyithola phakathi, sikhokhele nama snacks sizobadla phakathi nokudla, sikhokhele konke. Mina ngitshela ukuthi uma usukhokhile khokhela ukuthi uzohamba ngomkhumbi kuphela. Fika ngaphandle kuyadliwa, mina ngidla nginayo imali yangidla ngoba ngikhokhela uqhishi. Ngigele esikhumbi ebukela iMozambique ngihamba lapho olwandle. Bayadla bakusho ama-snacks, bayaphuza ama-drinks, kumnandi lapha, bese yonke into mina ngihleli ngibukela ulwandle angidli. Phela ama-minutes, phela ama-hour, kuyadliwa lapha phakathi. Mina ngidli. Ngibukela amagagasi nje ngisho ukuthi ngifole intombi zami, ngifole nami ngisho uthela emabhide, ngibonele lapho ngithi phakathi lapho. Enjoyele. Omunye usiza lapha wasethi, why wena ungadla abantu babedla? Awuthandi ukudla bana? Ngithi no. Ngiyakuthanda inkinga yami angikhokhile. Wathi oh shame. Ngesikhathi ukhokha, ukhokhele nokudla, kuyadliwa. Lapho-ke sasiphinde Awukusami. Ukudla bengibeka kanje. Bathi ngisingathatha ukudla, ngathatha lokho okuncane kusele. Ifuna ukuthi ngesikhathi mina ngangingazi ukuthi it is paid in full. Everything is paid up. When Jesus was nailed on the cross, he was paying up everything was paid. Yonke into oyifunayo ikhokheliwe. Igazi likaJesu lakhokhela yonke into oyifunayo. Izinto zakho uJehova uyikhokhele. Izinto oyidingakho seyikhokhele. Sukuyilambisa. Claim izinto zakho. Thatha into zakho. Sesiyathandaza. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Siyathandaza. Kodwa ngifuna before sithandaza, ngithandaza abantu abathile. Ngifuna ubambe umuntu oseduze kwami, ubambe ngesandla. Sesiyathandaza. Makwenzeka ukuthi umbheke nibamba ngesiphethu nibhekane. Makwenzeka. Sesiyathandaza. Bheka, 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 bheka. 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 Futhi manje wonke umuntu lapho eduze kwakho ubambe ngesandla. Yabona njengoba umbona lowo muntu. Khona into akadlula kuyona. Khona into enzima emkhalisayo. Ethi mayicabanga engasinayo. Pick up. Khona into akadlula kuzona njengamanje. Enkosi yami. Omunye uyahleka unesimile ebusweni kodwa enhliziyweni igcwele inyembezi. Hallelujah. Amen. Khona into engiyibonayo ke manje. Akamas. Futhi manje isandla sakho siqinise. Mama umqinise isandla sakhe. Ngoba kukhona into akadlula kuyona enzima. Hallelujah. Omunye akekho ongamthandazela njengoba umbambile, akekho ongamthandazela. Master Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ufuna senze into ehlukile. Njengoba sesithandaza, uthandaze lowo ombambile uthi Nkosi, msize entweni akadlula kuyona. Umnikeze amandla kulo. Bayayizwa abantu lento engishoyo. Khona bayizwayo le nto le. Mawuqeda ukuthi zonke izinto